Ngiyabingelela ngegama leNkosi uJesu kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Ngithi ukuthula makube kini nonke nje ngezindawo ngezindawo. uNkulunkulu abe nani, uyanithanda futhi ningakhohlwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uwuthando. So bathandwa, ngiyabonga kakhulu. Ngihambile ngaya eSwatini, ngiyazi ukuthi nilindele ukuthi nazi ukuthi sihambe kanjani. Hambile ngaya eSwatini, ngahamba kahle kakhulu. Kwaba kuhle, yabakhona imvuselelo, nabantu babekhona impela, noma babengekho baningi kodwa babekhona. Bakhona futhi abaseSwatini ababesuka ey'ndaweni ezikude, koMbabane, abanye nje endaweni ezihlukehlukeneyo, nabomakhelwane. Bonke siyabonga ukuthi nibe khona kuleya ndawo. Ngegama leNkosi uJesu, silale sithandaza kuze kuse nje sithandaza. Sikhuluma futhi ngezwi kakhulu, sacula, kwaba khona indumiso enye enzima kakhulu ngo-3 kwaze kwasa. Silokhu nje sisendumisweni nje, sishaya indumiso kanjalo. Kumnandi, kuhlangene abazalwane bemoya monye. Lokho nje ngakubonga kakhulu. Azange ngasebenza ngedwa, bengisebenza nabanye abazalwane futhi abasindisiwe. Ngiyabonga kakhulu uthando lwenu lokuzikhandla lokuthi nibe nizofika noma singazani ngokwenyama, kodwa nakwazi ukufika nisuke endaweni ezikude kangaka. Nakwazi futhi ukuncedisa ukuthi laphaya ekhaya yonke into ibe right nje. Ukudla, ukuklina, konke nje iminikelo yenu bathandwa yasebenza kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ekuhambeni nje azange kube nzima, nokujika konke azange kube nzima. Kwa-airtime bakhona babesiza. Yazini ukuthi nisebenza on behalf of uNkulunkulu ngoba nguye osuka esihlelele le mithandazo, lezi nkonzo, lolu hambo lusuke luhlelwe nguNkulunkulu ukuthi we are not looking for i-benefit thina esihambayo, kodwa senza umsebenzi kaNkulunkulu. Lina lenza ukuthi kube lula sikwazi ukuyafinyelela kuleya ndawo, sikwazi futhi nokujika. Ngoba uNkulunkulu uma ehawukele isizwe sakhe, ehawukele abantu bakhe, efisile ukuthi siyefika mathupha, sisho izwi, uyabe ebhekele ukuthi siyefika. Futhi ubhekele kini ukuthi nina nizoxhasa lokho. So siyabonga kakhulu ukuthi nikwenzile lokhu kwaba yimpumelelo kwenzeka. Ningakhathali futhi nikwenze nakwabanye. uNkulunkulu unibhekile, uyazi ukuthi uzonenzelani, futhi nje niyamsebenzela uNkulunkulu kakhulu beyond the scenes. Uyazi ukuthi ekupheleni niyokwamukelana ngoba kuthiwa omunye nomunye uzophiwa ngokwemisebenzi yakhe. Uyoyamukela umvuzo wakhe ngokuthi yena usebenze kanjani, usebenzeni. Nabajeziswayo futhi bayajeziswa ngokwemisebenzi yabo ukuthi bona bebesenzani. So siyakubonga konke okuhle enikwenzayo, siya-appreciate-a ngegama leNkosi uJesu, ningakhathali njalo. Amen bathandwa. Kwaba kuhle kakhulu, umsebenzi waba muhle, sabambisana kwaze kwaba sekupheleni. Sabuya futhi kahle, ngikhona ngiseGoli manje, kodwa umsebenzi awuphelanga. Ngisazobuyela futhi eSwatini. This time uma ngihamba ngizospenda ama-days nyana, mhlambe 1 week or 4 days kanjalo nje. Ngizothatha amalanga nyana ngilapho ngoba namanje balokhu be-request ukuthi no, asenelisekanga, siyacela futhi ukuthi uphinde ubuye mama, siyakucela kakhulu. So konke lokho nje kuyinhlelo zikaNkulunkulu, kungayisimo engikuhlelayo lokho. Uma isikhathi sesifikile ngizoya futhi eSwatini, akukudala, kuseduze ukuthi ngiyofika futhi lapho. Into esengiyinanzelele ekuhambeni kwami konke uma ngihamba nje, intsha ayibi khona kakhulu, kuba nabantu abadala. Ngiyananzelela ukuthi inkonzo iya ngokuya iphela amandla. Iphela amandla ngoba la bantu engibabona enkonzweni asebebekhulu, asebebadala, kuseduze la abaya khona, bayaqeda indima yabo manje. Inkonzo ebantwini abasha ayikho.
abekho abantu abasha ezinkonzweni, abekho abantu abasha ezindaweni, abafiki noma bemenyiwe ezindaweni. Kubuhlungu kakhulu lokho. Ngaze ngezwa sebesho nabo ukuthi no, yazi noma sisenkonzweni kuthiwa siyakhonza sisodwa ngoba laphaya kwakuhlangene nje ngokuhlukana kwabantu, omunye ekhonza le, omunye le, omunye ngale. So sasihlangene sindawonye ngoba kuyimvuselelo. Babesho ukuthi uma kushaya u-two, intsha noma ngabe kuthiwa bakhona abasenkonzweni bayaphuma baye ebholeni, kodwa imvamisa nje ngama-Saturday and Sunday kunama-tournament baye ebholeni bayodlala. So asinanzeleleni ukuthi sikhona isithixo esesiyibhola manje. Khulisa umntwana ngendlela okufanele ebe yiyo kusasa. Hambani nabantwana enkonzweni, ningabashiyi abantwana. Ngamane ufune inkonzo eseduze nala ohlala khona, oyazi khona ukuthi uzowokha, uhambe nabantwana enkonzweni, kunokuthi ushiye abantwana emuva uye enkonzweni uwedwa. Kusasa siyaswela abantu abasiphathela izwi, abantu abayofundisa abanye izwi, abantu abaphendukayo beguquke bemazi uNkulunkulu. Sizobaswela ngoba intsha siyayishiya ekhaya, abantwana siyabashiya ekhaya. Umuntu uma esasemzini wakho uyingane kufanele ukuthi ehambe aye enkonzweni. Aphandle uma sekhulile sekubo-18, abanye bayakwazi ukuzithathela izinqumo ukuthi kufanele benzeni, kodwa aba-less than leyo minyaka asizameni ukuthi sibaqoqe sihambe nabo enkonzweni ngoba ukukhonza kubalulekile. Phakathi kwe-6 days yonke oyiphiwayo ukuthi le enza imisebenzi yakho wenzeni wenzeni, kodwa ukhethe usuku oluyi-one lokuyadumisa uNkulunkulu, wazi ukuthi lolu suku olwaNkulunkulu ngiyamdumisa, ngimnikeza yena umdali wami, umdali wezinsuku ongidalileyo. Asikuzameni bathandwa ngoba eyi uma ngibheka nje ngiyabona ukuthi no, uma ubheka nje umhlaba usuzaphela. Ngoba ukuphela kwesimilo sabantu ukuphela komhlaba. Ngoba abantu bebhizi nje ngama-tournament, bebhizi ngamabhola. SineBhayibheli eliyi-manual yomuntu ukuthi umuntu kufanele ephile njani. Bazokwazi kanjani ukuthi iyiphi indlela yokuphila uma benga-attend-i inkonzo, uma bengafundi iBhayibheli? And futhi nikuqinisekise ukuthi ekhaya kukhona iBhayibheli. Umuzi nomuzi kufanele ukuthi ube nalo iBhayibheli. Ngoba la kune-manual yomuntu ukuthi uNkulunkulu yena ufuna umuntu ephile kanjani, umamukela kanjani uJesu. Konke kukhona la eBhayibhelini. Ngiyacela umoya ongcwele ukusize ukuphatha iBhayibheli nje ulifunde, uxoxe nengane zakho ngakho konke okuphakathi. So yinto engilimaza kakhulu ekuhambeni ukuthi intsha ayitholakali, kunabantu abadala bekholwe yizwi, mase bekholwe yizwi bephenduke. Ekuphendukeni kwabo bayahamba nalo, laba abasalayo bona senze njani ngabo? Uyaphela umhlaba. Kodwa ngey'nsuku zokugcina abantu abaningi bayophola uthando. Asisenalo uthando lokuthi sihambe ney'ngane ezincane enkonzweni ziyozwa ukuthi uNkulunkulu ufunani. Uthando lukaNkulunkulu azilwazi, ziyazi ukuthi zona ziyaziphilela, ziyazithathela izinqumo. Kanti kufanele zazi ukuthi uJehova unguMalisi wethu, asiyikwesaba lutho. Noma sihamba ethunzini esigodini sethunzi lokufa asesabi lutho. Yena uNkulunkulu unathi futhi uhleli nathi, uyohlala nathi kuze kube nini nini ngoba unguMalusi wethu. So bathandwa, ngiyanincenga ukubana sikhulekeleni intsha, sikhulekeleni izingane zikwazi ukuthi nazo zizwe izwi likaNkulunkulu ngoba ukuthi ezami ziyangazi. Sikhulekele ukuthi nabo bebe yizimvu zikaNkulunkulu ezizwayo izwi likaNkulunkulu ziphendukele kuNkulunkulu. Ngoba abantu abamaziyo uNkulunkulu manje kuntsha balushwane kakhulu. Ngike ngathi ngisenkonzweni ngabuza iy'ngane ngoba ngiyazincedisa kakhulu. Ngabuza umngane kudala mangithi kukhonza nabo siyababona abantwana, ngiyababuza ukuthi ubani umama kaJesu? Abamazi. Ngubani ubaba kaJesu wasemhlabeni? Abamazi. Ngubani ubaba kaJesu wangempela? Abamazi. Ngubani
owathengisa uJesu abamazi. Abafundi bakaJesu bebebangaki ababazi. Ngay'buza ukuthi abantwana laba kusho akukho zwi nje elingaphakathi kwabo. Ayikho into encane, why nila enkonzweni? Abakwazi sizokhonza nje ngoba siyakhonza. Abamukelanga uJesu, ngabona ukuthi Nkosi yami kusenzima. Kusenzima. Kuyadingeka ukuthi nasekhaya siwafake lama-lessons okwamukela uJesu. Sazi ukuthi simamukelelani uJesu. Kukho konke esibhekane nakho emhlabeni, kuthiwa silwi negazi nenyama kodwa silwa nemimoya. Ngicela ukuthi singene encwadini. Ikhona incwadi engathi ngihamba ngise Eswatini mase ngifike eMliba, eManzini e-town. Ngahlala isikhathi eside lapha ngagibeli. Ngaze ngacabanga ukuvula iBhayibheli. Uma ngivula iBhayibheli ngifunde kuGenesis, encwadini zikaGenesis nje, ngafunda uGenesis 3. Uma ngifika evesini ka-15, ngayifunda le ncwadi ngastopha. Uma ngiqeda ukustopha ngacabanga ukuthi no man, ake ngiye kunhloko yombhalo ku-Revelations 12, Sambulo 12. Ngicela ukuthi ngiyifunde leyo ncwadi sihambeni sonkeni ukuthi okwafika kimi ngaleso sikhathi ngima yini, kanti why le ncwadi le ivele igijima iyothatha u-Revelations 12. UGenesis 3 ma ufunda inhloko yombhalo ithi ukuwela esonweni. Ngizofunda uvesi 15 ithi, ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Baba Jehova, ngegama leNkosi uJesu Kristu, ngalesikhathi ngiyathandaza Baba. Nginxusa ukubana ungenele kithi ngalesikhathi simamele le ncwadi Baba, le mbhalo. Umoya wakho oyingcwele awusebenze esihleli nawo izikhathi zonke, awusiyenze ukuthi si-understand-e, sizwisise leli lizwi lihlale ngaphakathi kwethu, sazi ukuthi yini esiyiphilile emhlabeni, ubani esilwa naye sila emhlabeni. Baba, siyazondana sodwa singabantu, asiliqondi izwi lakho Jehova, ukuthi kufanele ukuthi silwe nemimoya, singalwi nenyama negazi. Silwa nalo waxosha ezulwini Jehova, othatha inkazimulo yethu Baba ngokusidukisa Baba, bese siyaswela inkazimulo. Esiphuce leyo nkazimulo Baba, siyalwa naye ngalesikhathi ngegama leNkosi uJesu. Siyamnqoba Baba ngegama leNkosi uJesu. Siyanqoba ngegazi lewudlu Jehova, njengokusho kwakho Baba. Ngiyanxusa le mbhalo Baba ukubana ihlale enhlizweni Baba, isiyakhe, isifundise Baba kukho konke Baba, ngoba siphila emhlabeni sifisile ukwenza intando yakho emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Baba, lezi ncwadi aziwele enhlizweni engumhlabathi ovundileyo Baba, yenze umsebenzi, kube notshintsho ngaphakathi kwethu, utshintsho empilweni zethu, utshintsho enganeni zethu, nakubo bonke esiphila nabo bebone inkazimulo kithi ngokwamukela izwi lakho. Ngegama leNkosi uJesu ngiyathandaza, amen. Bathandwa, incwadi isikhulumile ithi ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Ngicela ukuthi ngiqale ku-14. UJehova uNkulunkulu wathi enyokeni, wayeqalekisa inyoka la, wathi enyokeni, ngokuba usukwenzile lokhu, uqalekisiwe phakathi kwezilwane zonke naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Uzakuhamba ngesisu sakho, udle uthuli izinsuku zokuhamba kwakho. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Ukhuluma nenyoka la, udrago. Ngizokubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, phakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Uyakhuluma uJehova uthi uyakubeka ubutha enyokeni, phakathi kwenyoka nenzalo yowesifazana. Then
inzalo yowesifazana izochoboza ikhanda lenyoka, then inyoka yona iyakuluma isithende senzalo yowesifazane. Asiyeni-ke ku-Revelations 12 sizwe ukuthi inzalo yesifazana ingubani. Ingubani inzalo yesifazane? Revelations 12 inhloko yombhalo ithi owesifazana nodrako. Khumbula ukuthi udrako yinyoka enkulu engusathana eyaxoshwa ezulwini. Ukhumbule futhi uGenesis 1, 2, 3 makudalwa umuntu kudalwa nakho konke kwadalwa nazo zonke iy'nyamazana. USathane wafika ku-Eva eyisimo senyoka ezoqila u-Eva. Uthe efika laphayana wafika ngobuqili wathi wambuza ukuthi utheni uNkulunkulu. U-Eva uyakhuluma ukuthi uNkulunkulu utheni. Uthi no, ningasidla lesi sihlahla nikufa nokufa. Wasidla u-Eva. Yiko kuqala iziqalekiso kanje. Owesifazana nodrako kusayinyoka leya kuGenesis 1. Manje iqalekisiwe. Manje sesibheka owesifazana nodrako. UDrago lo uzothola owesifazana na noma uzothola owenzalo wesifazane? UDrago lo ufuna ukwenzani kunzalo yowesifazane? Then inzalo yowesifazana yona ifuna ukwenzani kuDrago? Ngicela nje ukuthi siye la ukwenzela ukuthi sicaciseleke ukuthi inzalo yowesifazana noDrago kwenzakalani phakathi kwayo. Verse 1. Kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu, owesifazane embethe ilanga nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi 12. Ekhulelwe wakhala enemihelo esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini, bheka nango udrago omkhulu obomvu, enamakhanda 7 nezimpondo 10, nasemakhanda akhe anemiqhele 7. Kubonakala owesifazana okhulelweyo, umbono lo. Mase ubonile owesifazana okhulelweyo kubonakala nodrago owayenamakhanda 7. Kuthiwa wayenamakhanda 7 nezimpondo 10. Then nasemakhanda akhe nemiqhele 7. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphosa emhlabeni. NoDrago wema phambi kowesifazane obeza kubeletha ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Kuthiwa uDrago weza la emhlabeni uthe efika wazolinda owesifazane. Angithi kufake ubutha phakathi kwenzalo yowesifazane noDrago. uDrago wazolinda owesifazane lo okhulelweyo ukuthi atete, then masetetile ebese shwabadela lo mntwana amuhle. So uthe sefikile la emhlabeni uDrago sibheka ukuthi owesifazane uthe sebeletha kwenzakalani. Then incwadi mayiqhubeka ithi wabeletha umntwana wesilisa ozokubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi, nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Owesifazane wayesebalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku 1260. Umntwana wazalwa, uthe esezelwe wafihlwa enhlane endaweni ayilungiselwe nguNkulunkulu. Lowo mntwana kuthiwa waba ngowesilisa okwathiwa uzobuswa ngentonga yensimbi. Niyakhumbula uma uJakobe ebusisa abantwana bakhe mayefika kuJuda uthi wena Juda ngikunikeza intonga. Le ntonga abafowenu bonke bazokhothama ngaphansi kwayo, ngisho nezizwe zonke zomhlaba. Kubusiswa uJuda. Uma usuka ebantwaneni bakaJakobe, uma uqeda ukubusiswa uJuda
kubalwa abantwana bonke bangu-12. uJakobe wathi ebabusisa, wababusisa ngokuhlukana, kodwa uJuda nguye owathabatha intonga la okuzozalwa khona indodana le ezokhothanyelwa yizizwe zonke emhlabeni. Ngisho nangabantwana bakaJakobe, bonke laba abanye abangasabalwayo, ngoba uma usuka encwadini kaJakobe eqeda ukubusisa abantwana bakhe, kuqhubeka inzalo kaJuda owagcina seyinkosana. Nguye oqhubekayo kuze kuyozalwa oDavida, kusehla until kuze kuzalwe uJesu, uzalwa endlini kaJuda. Yikho kuqakathekisa ukuthi as umzali busisa abantwana bakho, ngoba isibusiso silandela until i-generation angazi ukuthi izibe ngakanani. Bless abantwana bakho, bafundise nabo ukuthi bebusise. Ukuthi even abazalwane kukhona abasiza ngakho lana lana nje, ukubusisa ngithi uNkulunkulu akubusise, nakho konke okubusisayo kubusiseke, kusuke kuwumthandazo wami. Uma ngabe uyezwa kahle amazwi anjalo eza kuwe, ubusisa, qala ubusise. Uma ubusisa inzalo yakho, ayibusiseke. Nabo bebusisa abanye, konke okubusisayo akubusiseke. Ngisho umsebenzi wakho wezandla lo usebenzayo, ubusise. uNkulunkulu uthe esedale konke wabusisa. Funda uGenesis 1, yonke into wayeyibusisa. Nawe busisa. Yes, akudingi ukuthi kuze kukhulume mina ukuthi konke okubusisayo kubusise, or kukhuluma umzali, or kukhulume bani. Konke okubusisayo kubusise, ukwenzela ukuthi kubusiseke, kusebenze kahle ngegama leNkosi uJesu. Sinamandla okubusisa nokwandisa lokho esikubusisayo ngemilomo yethu, ngoba uzwi lo wadala izulu nomhlaba, wadala konke okusemhlabeni, enoNkulunkulu, enguNkulunkulu, nguye lo esimamukeleyo onguJesu Kristu ongaphakathi kwethu. Sisebenza ngaye ukudala njengoba wavela wadala ekuqaleni, namanje sisebenza ngaye ukudala konke esifisa ukukudala ngaphambi kwethu. So singamngabazi ulizwi lo esimamukeleyo onguJesu Kristu ongaphakathi kwethu. Asimsebenziseni ukudala, simsebenziseni ukubusisa ngegama leNkosi uJesu. So mayiqhubeka le ncwadi ithi wahlala lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku eziyi-2,260. uMikhayeli uyalwa noDrago. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. uMikhayeli nezingilosi zakhe balwa noDrago, noDrago walwa enezingilosi zakhe. Kepha kabaze banqoba, nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. Wayesephoswa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala, umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphoswa phansi emhlabeni, nezingilosi zakhe zaphoswa kanye naye. Ngasengizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokaNkulunkulu. Insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphoswe phansi umangaleli wabazalwane bethu, abamangalelayo phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Nabo uqobo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Ngalokho thokozani nina mazulu nabahlala kuwo, maye kuwe mhlaba nakuwe lulwandle, ukuba uSathane wehlele kini enolaka olukhulu, azi ukuthi isikhathi sifishane. uSathane wehlele kithi la emhlabeni enolaka olukhulu, azi ukuthi isikhathi sifishane. Then mayekhuluma la uthi insindiso namandla nobukhosi konke ngokaNkulunkulu, nombuso ngokaKristu. Manje le minye imibuso okukhulunywa ngayo ngekabani? Umbuso ngokaKristu. Kuthiwa naye sasemhlabeni uKristu ehlile wathabatha isimo senyama ngoba wasidala safana naye.
sehluleka ukufana naye, saphuma endleleni yethu, endleleni yakhe asidalele yona, senza ububi, sayeqa imithetho, sawona thina, sangasafani naye. Then ukusuka kwenkazimulo kithi okwasenza ukuthi ingathi asisafani noNkulunkulu, ngoba sekusuke inkazimulo kithi ngokona kwethu. After ukusuka kwenkazimulo kithi ngokona kwethu, uyehla uJesu uza la emhlabeni uzofana nathi, uthabatha isimo somuntu, kodwa wayesiyakhile thina ukuthi sibe yisimo sikaNkulunkulu, sifane naye, sifane noNkulunkulu. Kodwa wayehla wazothabatha isimo somuntu, ezama ukuthi esibonise ukuthi kufanele sibe njani, but thina siyehluleka ukuthi sibe yilolo hlobo uJesu ayesifisela ukuthi sibe yilo. So uthi thokozani nina mazulu nabahlala kuwo, mayekwe emhlaba ngoba usathane wehle enolaka olukhulu. Kuthiwa laba abasemhlabeni banqoba udrago ngegazi lewundlu. Uma ungenayo uJesu uzomnqoba kanjani usathane? Uzomnqoba ngani usathane? Ngoba kufuneka igazi lewundlu ukuthi unqobe usathane. Kufuneka uvume iwundlu ukwenzela ukuthi nawe ube protected egazini layo iwundlu. Then mayiqhubeka uthi kuthe udrago, uverse 13, kuthe udrago ebona ukuthi uphoswe phansi emhlabeni, wazingela owesifazane owayezale umntwana wesilisa. Owesifazane wayesenikwa amaphiko omabili okhozi olukhulu ukuba ndizele enhlane endaweni lapho ondliwa khona isikhathi nezikhathi engxenye yesikhathi engekho ebusweni benyoka. Kuthiwa wazingela owesifazane. Angithi kube kukuthi so uzingela owesifazane ngoba uthwele umntwana, uthwele inzalo yowesifazane la. Owesifazane ukhulelwe. So yikho udrago ezingela owesifazane ngoba ufuna inzalo yowesifazane. Kodwa owesifazane uphiwa amaphiko, uyandiza, uyasuka ebusweni benyoka ekhulisela umntwana ngale, ngoba nazi ukuthi uJesu wathi esezelwe inkosi eyayibusa kulelo zwe yabulala bonke abantwana abangabafana ngoba wayecabanga ukuthi uJesu uzomthathela ubukhosi. Kanti akukhulunywa ubukhosi la emhlabeni kuphela, kukhulunywa ngasezulwini nasemhlabeni ukuthi uJesu uzoba yinkosi. Then mayiqhubeka ithi owesifazane nenyoka yakhwifa kwaphuma emlonyeni wayo emva kowesifazane amanzi kungathi umfula ukuba imukise nomfula. Umhlaba wamsiza owesifazane, umhlaba wakhamisa umlomo wawo, wawuminza umfula owawukhwifa udrago ngomlomo wakhe. Udrago wamthukuthelela owesifazane, wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, lapho abagcina imiyalo kaNkulunkulu nabobufakazi bukaJesu. Kuthiwa wathi seswele ukuthi uzokwenzenjani, eseswele ukuthi engambamba kanjani owesifazane kanye nenzalo yakhe, wahamba wayakulwa nalaba abagcina imiyalo kaNkulunkulu, abahamba ngobungcwele, abasendleleni kaNkulunkulu. Waqala ukuyakulwa nalaba abaletha ubufakazi ngoNkulunkulu. Wakulwa nenzalo kaNkulunkulu, laba abavuma uJesu Kristu, abavuma ulizwi, abavuma lo oyinzalo yowesifazane. Why sithi inzalo yowesifazane? uJesu Kristu wazala ngowesifazane, azange kube khona inzalo yendoda lapho, kodwa waba sesibelethweni sowesifazane, esibelethweni sesifazane efakwa ngumoya oyingcwele. Umuntu wamletha emhlabeni waba yisimo somuntu ngoba wayethabatha isimo somuntu ngowesifazane. Yikho kuthiwa yinzalo yowesifazane. So uJesu wakhona ukuthi amnqobe usathane. Then usathane uthe ebona ukuthi uJesu semnqobile, usesilwa nabenzalo yowesifazane. Laba abavuma uJesu siyinzalo yowesifazane ngoba sivuma uJesu oyinkosi yethu ozelwe ngowesifazane. uJesu oyinkosi yethu uyasihlenga kulolu laka olukhona lukaSathane ngoba ekhona la emhlabeni. Thina simnqoba ngegazi lewundlu, isho njalo incwadi. Yamukela uJesu kusenamhlanje, umhlaba mubi. Konke okusemhlabeni konke ngathi nje ku-attack-we uSathane. So
Siyacela ukuthi niyamukele uJesu, siyanincenga bazalwane ngobubele bonke bukaNkulunkulu, ngothando lukaNkulunkulu ukubana namukele uJesu kusenamhlanje, kwenzela ukuthi uma sidlula kulo mhlaba sifunyanwe singabaphilayo enkosini uJesu nakuNkulunkulu ubaba wethu osezulwini, siyethola indawo yokuphumula eparadise likaBaba, sibe nokuthula naseJerusalema elihle emzini kaBaba uNkulunkulu sitholakale sikhona. Kodwa ukwazi ukutholakala uma ungamvumanga uJesu. Vuma uJesu ukwazi ukulwa noSathane, ukwazi ukulwa nemimoya, ungalwanga nenyama negazi, ulwe nemimoya. Susa ingxabano phakathi kwakho, omakhelwane, nomndeni nabo bonke ophila nabo emhlabeni ngoba umzonda uzonda uNkulunkulu. Isho njalo incwadi, Mateyu 25:40. Uma umzonda uzonda uNkulunkulu, uma ulwa noNkulunkulu. Uthi uma nikwenzile kulabo eniphila nabo emhlabeni, nikwenzile nakini. Uma umthandile uthanda uNkulunkulu. Uma unothando nesitha sakho uthanda uNkulunkulu. Uma uzonda isitha sakho uzonda uNkulunkulu. Ngoba uyakhiwe naye, wenziwe waba umfanekiso kaNkulunkulu. Bathanda, ngegama leNkosi uJesu, nibe nosuku oluhle. Nishere, nilayikhe, niphoste le vidiyo, ihambe kuzo zonke indawo, ifinyelele kuzo zonke indawo. Kuphela ishunyayelo ivangeli, ukuphela kungakafiki. Kuphela kuseduze.